Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Ukuphupha ushuthwa ngokushutha nje, ingabe ushuthwa ngefoni, ngabe ushuthwa ngekhamera, le khamera i-Canon any camera, ngabe ushuthwa noma ngabe nani ngoba ngiyazi uzothi ukushuthwa bese kuba khona oqhamuka ethi, hawu mina bengishuthwa nge-iPhone, iPhone 15, hawu mina bengishuthwa ngekhamera, uyabo? So ubushuthwa noma ngabe yini le oshuthwa ngayo noma nge-T_V bekushutha ngayo. Umbuzo uthi-ke ngabe lokho kubika ukuthini uma uphupha ushuthwa? Sithembe ukuthi usilandelele yonke indaba ngoba ukwazi ukulalela ividiyo uze uyiqede. Unga-subscribe-ile ungasi-follow-ile ku-Facebook. Lelo phupho-ke lokushuthwa alikho lihle. Nawe kumele usukumele uze ku-inbox sikwazi sikuxhumanise nogogo ozokwazi ukukusiza ekunikeze okufanele ukusebenzise. Kunezitha lapho phakathi, kunabantu abazama ukukuthwebula, akukho kuhle. Kuzomele ulisukumele lelo phupho uthole usizo. Kahle kahle lisuke libika ukuthi khona ozama ukukuthwebula, alikho lihle. Uma unombuzo ungeza kwi-comment sizokwazi ukuthi sikusize ngencazelo yalokho okubuzayo. Senze ividiyo siyiphoste kwakho ukuthi u-subscribe ukuze uma sesiphosta ingene ngokushesha i-notification nisale.